Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu siyaxoxa kule channel. Wait guys, kunento la engiyazi ukuthi izoba inkinga. Yabo kwezingane zesithembu, abantwana bababa uMseleku, ubaba uMseleku uwumZulu. Umzulu baba uMseleku. So, njengoba i-TV show sibuka sihlukene ngokamasiko nezinto mhlambe eziyinqubompilo ngokuthi umZulu umXhosa kuqhubeka ila kuzoba khona ne-misunderstanding. I-misunderstanding yenzeka kuphi? Kunomuntu othi kwi-comment uMpilo ubaba uMseleku umkhulisile, uMakaMpilo manje usezofuna izinkomo eziwu-4 njengoba kushiwo kwi-promo kwezingane zesithembu. NgesiZulu nesiko lakaZulu wamasiko, ingane iyahlawulwa. Kuqhubeke-ke ngokwekhaya ukuthi kule mizi emibili ehlangene baxoxisana bathini. Noma ngabe mhlawumbe kuthiwa iy'nkomo eziwu-6 leyo ukuthi kulotsholwa kunelobolo lengane-ke after kuyanegotiate kwehle. Akubi ukuthi mhlawumbe uma kuthiwa iy'nkomo eziwu-6 kube kuphuma iy'nkomo eziwu-6. Into la mhlawumbe yenza ukuthi singakwazi ukuyibona le ndaba ngendlela ezoba iqiniso nendlela mhlawumbe esobala, ingoba uMseleku akusiye nokhulumayo, kukhuluma uMakhumalo. Lapho uMseleku uyaphila because uMseleku ubaba kaMpilo ekukhuliseni akwazi ukuthi mhlawumbe kuzofuneke kufunwe ngaphandle kuthiwa ngathini we guys ukuchaza lento. Ubaba kaMpilo kufanele kumele noma kaMpilo ngoba ingane eyabo, ingane ikhona i-responsibility yabo. Mase kuthi-ke uma kaMpilo nobaba kaMpilo ithini into yabo yesiko, uma kaMpilo umZulu, ubaba kaMpilo umZulu futhi, ngokwesiko labo bobabili into yenhlawulo abayibalekeli, akekho kuzofana ukuthi ayibalekele. uMseleku-ke indlela enza ngayo ukuthi yena ezinye izinto akazingeni zingene amakhosikazi, yingakho manje lento masikhulunywa la kube nokudideka as if uyagebengwa. Akagebengwa. Singakafiki-ke lapho because kuzoba indaba ende. Mina ngicela ungiphendule lo mbuzo lo. uSne, uMpilo, uMpumelelo, bona babe nobaba before umshado, okusho ukuthi lezi ingane lezi zo-3 ingane bobathathu, ingane lezi ezihlawulwayo. Why kuyila mantombazane kuphela esikhuluma ngawo? Ngoba phela manje if kuzothiwa akazwani nento ephathelene nokukhokha, yazi ukuthi mina ngizokuphendulela ngeyami impendulo kodwa ngisafuna eyakho. uSne, uMpumelelo, uMpilo, omama babo bobathathu babathole before beshada noMseleku, kodwa manje ku-season 5 uthando nesithembu 6, 7, 8 u3 kwizingane zesithembu amantombazane akhulunyelwa ngenhlawulo kwisibongo sakubo, kwisibongo sababo wakhe. Kuthini-ke ukuphawula kwakho? Ngicela ungiphawulele lapho ukuze lento lesizoyiqhubeka ngoba manje isinepolitiki phakathi. Ngiyi-understand-ke ipolitiki, kwenziwe ukuthi phela manje sikhuluma ngesiko ongenzeka ukuthi akulona ilakho. Ngapha-ke KZN ingane ubaba wayo mayisuke ehlawula usuke confirm ukuthi ingane eyakhe. Ngapha eKZN makuba khona isisu before umshado siyabika ukuze vele kwaziwe ukuthi lo ozayo owaphi. Mase kuthi-ke amakhaya ngamakhaya awafani. Kwelinye ikhaya nje kuthiwa nayi i-pregnancy betsheliwe kusheshisa ukuthi nayi inkomo, yabo belungisa into zakhona. Ithi ifika ingane nje kungalobo ukudidekwa njengoba manje sekunento yokuthi ingane ifunde kangakanani kwasha kwacima. Leyo nto-ke sekuyi-conversation yemindeni eyi-2 behleli phansi. Yingakho mhlampe before mengicabanga bekuthunyelwa omalume because omalume is abantu abadala bebekwazi ukuthi lezi inkulumo ezivelayo bazokwenza kanjani kube ithulamsindo, kodwa kube umsebenzi ophelayo ukuthi ingane nje ayihlawulwe
emva kokuhlawula akwenziwe kokuhlawula akwenziwe okunye kuphelele, ukuze le ngane le masindala ingabi nenkinga ukuthi ikhohliswa abantu, ngoba sikhohliswa abantu kunala bantu kuthiwa abantu bamanga. Ake ngingasho ukuthi obani nobani, labo bantu bamanga basuke bezovele bekusukeleke nje uthuthi angithi ingane isikhula nokudideka ngalento yokuthi ubaba ukhona, amandla khona, kodwa akazenzi izinto ey'fanele, yabo. Manje ingane-ke masihlaselwa ama-challenges empilo, mayisindala le ngane isikholwa labantu abamanga bathi wena amadlozi akho ayakubanga, ini ayenziwanga, kanti isikhathi esikhona sokuthi umuntu omdala enze njengomuntu omdala, umuntu owubaba athathe iposition yakhe kuba ubaba, enze into efanele enganeni yakhe, ukuze kungafiki umuntu wangaphandle, because umuntu wangaphandle nje uzithola esechaza imbudane etshela inganekwane izikhola lezo zinto ngoba khona ongalenzile iqiniso. Yabo nje lento ukuthi abantwana sebetshela ukuthi nina nibangayidlozi, yabo. Iye emuva kubantu abadala ukuthi bona benze njani ukuze belungise into efanele ukuthi ilungiseke, ngoba manje lo mntwana osekholwa nje iy'ndaba ezithini ubaba wakho nomalume wakho kuseleni leli qiniso elingenziwe. Before-ke silapho, yazi yayinto into. Before siya lapho, ngicela ungitshele impendulo yokuthi why kungakhulunywa into efanayo ngompumelelo. Ngoba umpumelelo uma wakhe nobaba uMseko bashade esekhona. Uyayibona ukuthi iqiniso lishoda kanjani? Yabona-ke futhi ukuthi ku-wrong ukuthi ekhulunyelwe ephila, ngoba phela manje mase kuthiwa akazani nezinto ey'khokhayo nani sizobuza ukuthi kumpumelelo yindaba kungenamsindo. Siyabuza nje, yabo, thina esihlebayo, yini kungenawo umsindo kumpumelelo, yabo? Lento siya ngokuthi mhlawumbe yena mnikazi wendaba, angithi sifuna ukuzwa kuyonke le ndaba ukuthi shuthi mhlawumbe ubuka ngokuthi lela khaya linje, leli khaya linje, leli khaya linje, noma yena izinto uyiweya ngokuthi ubudlelwane bakhe nalowo ma wengane bekunjani, yikho kunama-delays kwezinye iy'ndawo. Ukushoda kweqiniso. Senginichazela okokugcina, ayidifendwa kodwa into eneqiniso phakathi. Into nje yaba neqiniso ayidingi ukuchazwa, ayidingi ukudifenda, kodwa sazoxoxayo. Umoya wami uphezulu njengoba ngikhuluma ukuthi sengine-flu, ngiyaxolisa. Umbuzo wami, ukuphawula kwami, ngibuza kuwe ukuthi-ke why umpumelelo zingekho zonke lezi ndaba, kodwa umpumelelo noSneh noMpilo bobathathu batholwe before umshado, kodwa namanje ayikho into exoxisa ngompumelelo, ayikho into yokuthi akwenziwanga ukuthi ukuthini. Yabona ukuthi ubani ufanele ukuthi aphendule lento ngesikhathi esizwe nje sekuthiwa uyayisaba into enolobola, kodwa unamakhosikazi awu-5 manje. Yabo futhi guys, umuntu okhulunyelwayo ekhona kusuke kuzoshoda iqiniso kuyona yonke into ezokhulunywa, ngoba manje mawuzikhulumela kuzwakala ukuthi umqondo wakho uthini, kahle kahle yini inkinga. Ningiphendule-ke, ningalenzi iphutha lokuphendula ukuthi yindaba unomehluko, uSneh, Mpilo, Mpumelelo. Labo mama abathathu bonke babe nabantwana laba esikhuluma ngabo before umshado, laba abawu-2 abangamantombazane namanje kusakhulunywa ukuthi akukhokhwanga kahle kwabanjani kanjani. Uphendule kuleyo mpendulo-ke. Bye.